damtilili nangumama damtilili sawubona wema usubuyile Yebo sawubona ntombi yami sengibuyile manokama Ngiyajabula ma kade ngulindele ma kukhona indaba engicela ungisize ungixoxele yona leyo ndaba iqala kanje Ekuqaleni uNkulunkulu wadala konke Sheshisa phela mama ungitshele wathula nje Yebo Thoko mntanami ngiyabona ngempela ukuthi ujahile angithi Yebo ma Kulungile ke lalela ngikuxoxele ihamba kanje leyo ndaba Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba omuhle Emhlabeni omnyama wabeka ilanga elizokhanyisa emini ebusuku wabeka inyanga nezinkanyezi futhi wenza imithi nezilwane kamuva wayesenza umuntu kwabakhona wesilisa uAdam igama lakhe kanye nowesifazane uEva ke yena Angithi benza okuhle njalo bamjabulisa bamlalela uNkulunkulu Yebo mntanami kodwa ngolunye usuku uSathane wabalinga baze benza okubi kuNkulunkulu bangamlalela balalela uSathane konke wakusho kubo ngokwenza lokhu babemfulathela uNkulunkulu bedelela imiyalo yakhe emihle Angisho babe sebahle manje ngakuqala Cha mntanami kunjalo babe ngasebahle kangako zonakala izinto kusukela lapho kuze kube namuhla wonke umuntu ozalwayo usevele afuze lesi senzo sabo akasekho saphelele ekumlaleleni uNkulunkulu nokho lwalulukhulu uthando lukaNkulunkulu ngabantu Wayesenze njani ke uNkulunkulu ma Thoko uyayazi mntanami indaba namazwi aseBhayibhelini athi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka Yebo ma ngiyalazi lelo verse likuJohn 3 verse 16 ngizolisho mina ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade Kuhle Thoko ulifunde kahle impela leli verse kunjalo uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu weza lapha emhlabeni evele ezulwini wafike waphila phakathi kwabantu wayenganjengankosi noma isicebi kodwa waba njengompofu wezwa naye bonke ubuhlungu obuzwiwa ngumuntu noma yena wayengenasono nesisodwa nje ngolunye usuku wanika ukuphila kwakhe ngenxa yezono zethu ngokuvuma abethelwe ngenkathi efa esiphambanweni kwaphuma igazi kuye ngalendlela wayelikhokha icala lonke lezono zabantu bonke ngalokho ke noma ngubani obeka ithemba lakhe kuJesu uNkulunkulu uzomthethelela amhlanze enhliziyweni yakhe lowo ke ngeke abhubhe kodwa uzoba nokuphila okuphakade Wema kuyini khona ukuphila okuphakade Kunje Thoko mntanami uyazi ukuthi emva kwezinsuku ezintathu uJesu wavuka ekufeni wabuya waba ophilayo ngenxa yokuba yena wabe enguNkulunkulu kwakungena kumbamba ukufa ngalesi sikhathi uJesu wasikhombisa ukuthi ukufa lokhu kunjengesango noma singathi thina umnyango bonke abamamkelayo uJesu beselapha emhlabeni uyabavulekela lo mnyango wokuba bangene kuJesu ezulwini lapho ekhona lowo onoJesu unakho ke mntanami ukuphila okuphakade Ngiyezwa mama kuyakhanya kuthiwani ke manje ngalabo abangamethembi uJesu Muhle umbuzo wakho Thoko ngiyabona ulalele lapho ke mntanami umnyango ovuliwe
owokuba bajeziswe kwaphakade, abanakukhishwa nanini kulokho kujeziswa. Pho mama, ngitshele manje, singamamukela kanjani uJesu ukuba sikuthole lokuphila okuphakade? Khona lapho khona Thoko, njengalokhu sixoxa, ungamemukela uJesu. Umtshele uJesu ukuthi uyadabuka ngazo zonke izono zenzile, umcele akuthethelele, bese umbonga, umethembisa ukuthi uzimisele ukumlalela kusukela manje kuqhubeke njalo njalo. Ngiyabonga mama. Ngempela yikho lokhu ekade ngikufuna ukukwenza sonke lesi sikhathi kuze kube manje. Nkosi Jesu, ngiyabonga ukungifela kwakho. Ngiyadabuka, ngiyazisola ngazo zonke izono engizenzile. Sengicela Jesu ukuba ungithethelele bese ungena uhlala enhlizweni yami manje. Kusukela kulolu suku ngizimisele ukukujabulisa sonke isikhathi. Amen. Awu, uNkulunkulu akubusise Thoko. Ngiyathokoza nami mntanami uma wena ufuna ukumlandela uJesu. Kukhona okunye ngithanda ukukuchazela khona. Yebo ma, ngichazele ngizwe. Kuyilokhu Thoko mntanami. Uma umuntu ememukela uJesu kuba abe ngumsindisi wakhe, kuningi okuhle okwenzekayo. Umoya ongcwele uyeza ahlale kuyena, amsize ukukwenza okulungileyo. Uma ungumntwana kaNkulunkulu kwenzeka lokhu, uNkulunkulu uba ngubaba wakho. uNkulunkulu uyakusiza akunakekele. Thina sifanele simethembe, simthande, akunjalo? Yebo, uNkulunkulu walubonakalisa uthando lwakhe kithi ngokusinika uJesu indodana yakhe yasifelayo. Ngalokho sifanele silethembe njalo uthando lwakhe, noma sigula, noma sinezinhlupheko, uyasithanda uNkulunkulu. Sifanele simbonge ngakho konke akuvumelayo kusehlele, ngoba usuke bona yena ukuthi kusifanele. Lezo zinto esizibona zilukhuni kithi ziyasifundisa ukubekezela nokuba nomusa. Wakhombisa amandla akhe amakhulu ngesikhathi emvusa uJesu kwabafileyo, wamphilisa. Nathi ufuna ukusisiza ngawo lawo mandla. Ngalamandla uzosisiza senze okulungileyo. Noma uSathane sazama ukusidukisa, uzosisiza yena. Sifanele simbonge ngalokho futhi, akunjalo? Ngiyabona ziningi izinto okumele simbonge ngazo uNkulunkulu. Yebo, ngempela kunjalo. Nendlela engcono kakhulu yokumbonga ingukumlalela yena. Usenzela okuhle kakhulu thina bantwana bakhe, thina ke sifanele simlalele. Nguye ozosinika amandla okukwenza lokhu, asigcwalise futhi ngenjabulo. Siyothanda njalo kumthanda nokufunda okuningi ngaye encwadini yakhe ebizwa ngokuthi iBhayibheli. Sifanele sibathande abanye. Nathi sakwenza okubi singakamthandi yena, kodwa waqhubeka wasithanda. Nathi ufuna senze kanjalo kwabanye, sibathande noma besenzela okubi thina. Singakwenza lokhu kuphela uma sinothando lukaNkulunkulu kithina. Masibathande abenza okubi kithi, sibatshele ngoJesu nothando lwakhe. Uyathanda uJesu ukuba sithandaze kuye ma? Yebo, uyathanda ngane yami. Singaxoxa noma ngantoni kuyena, noma ngasiphi isikhathi, noma sikuyiphi indawo, noma senza ntoni. Asinakumbona, kodwa unathi njalo uyafuna sixoxe
naye. Lungadluli nosuku olulodwa ungamanga imizuzwana noma uthulise ukhuleke kuyena. Sifanele simbonge ngendodana yakhe nokusithathela kwakhe izono zethu kanye nokusinakekela kwakhe. Singamcela asisize uma sisezinhluphekweni. Uma sidabukile uyakwazi ukusiduduza. Uma sisaba uzosiqinisa kususe konke ukwesaba. Unathi yena ngezikhathi zonke ulindele ukusisiza ngoba uyasithanda. Manje ngitshele lokho. Uma senza angakuthandiyo yena, sizizwele sesidabukile emoyeni wethu. Kuthiwani ngaleyo nto? Uma lokho kwenzeka, kufanele simtshele ngokusheshsha mntanami. Sisho sithi, "Nkulunkulu, Baba wami, ngenzile lento, manje ngidabukile kakhulu. Ngicela ukuba ungithethelele ngenxa kaJesu, bese ungisiza ngingaphindi ngikwenze futhi. Uzokuthethelela futhi akusize ngempela." Awu mama wami, ngiyajabula kakhulu ukuzizwa zonke lezi zinto singichazele ngazo ngoJesu. Ngisacela sihlabelele lelicule lithi uJesu wami uyaphila. Yebo, kuhle kakhulu mntanami. Sizolihlabelela. Qala ke ntombi yami. uJesu wami uyaphila, ngiyakwesaba inina, igazi lakhe linginqobele, ngiyindlalifa yezulu, ithuna selinqotshiwe, uJesu wami uyaphila, uJesu wami uyaphila, ngiyakwesaba inina, igazi lakhe linginqobele, ngiyindlalifa yezulu, ithuna selinqotshiwe, uJesu wami uyaphila. Emandulo uNkulunkulu wabuka phansi, wadabuka ngabantu abasemhlabeni. Wayedabuke kakhulu ngokuba bonke abantu, abesilisa nabesifazane kanye nezingane, babonakele. Wayebona ukuthi abamfuni yena. Wayazi futhi ukuthi babulawa luvalo. Babehlupheka kakhulu abantu ngenxa yezono. Ziningi izinto ababezesaba abantu. uNkulunkulu wayedabukile ngenxa yendlela ababephila ngayo laba bantu. Usadabuka namanje uma thina senza izinto ezimbi. Yini lena eyayimdabula kangaka uNkulunkulu? uNkulunkulu yazi phela ukuthi siboshwe nguSathane, akafuni neze ukusidedela. uSathane phela uyabasusa abantu kuNkulunkulu. uNkulunkulu wacabanga wathi, ngifuna ukubakhulula abantu ekuboshweni nguSathane. Ngibabuyisele kimi. Ngizothumela indodana yami ukuba iyobakhulula. Le ndodana yami iyalingana nami, igama layo nguJesu. uJesu wayishiya indawo ayihlala kuyona izulwini enoNkulunkulu, weza lapha emhlabeni. Wahamba phakathi kwabantu. Wayengumuntu opheleleyo, kodwa wayenguNkulunkulu opheleleyo futhi. Ngolunye usuku uJesu wafa elenga emthini. Wazinikela yena ngokwakhe ukuba afe ukuze asihlawulele thina icala lezono zethu. Kodwa ke phela ukufa kwakungena kumbamba. uJesu wavuka ethuneni. Ngokuvuka kwakhe uJesu wamnqoba uSathane. Wanqoba namandla omoya ababi futhi. Hawu, wakwenza kanjani kodwa lokho? Phela uJesu unamandla. Amandla akhe makhulu kunakaSathane. uJesu unamandla ukusikhulula thina emandleni kaSathane. Unamandla futhi kunawo moya ababi.
awulaleleke indaba yokukhipha kaJesu omoya ababi kumuntu. Ngelinye ilanga kwagijima indoda ethile eya kuJesu. Le ndoda yayimemeza izisika ngamatshe. Yayibuswa ngawomoya ababi. Labo moya ababi babefuna ukuyibulala. uJesu wayengabesabe omoya ababi. Wasondela kule ndoda wakhuluma wathi, "Moya omubi, phuma kulomuntu umyeke." Wanede washo njalo nje uJesu, baphuma ngokusheshsha omoya ababi kulowo muntu. Uma kufika uJesu, badinga ukuphuma omoya ababi. Lo muntu owayesekhululiwe weza kuJesu wathi, "Ngiyakubonga Jesu. Manje sengingumuntu omusha. Usubaxoshile omoya ababi. Sengifuna ukukulandela ngaso sonke isikhathi manje. Ngizokwenza konke ufuna ukuba ngikwenze." Lo Jesu oweza ukusindisa wena nami unamandla. Uma umcela uJesu kuba abe inkosi yakho, angakukhulula manje nje. Angabususa bonke ububi obusenhlizweni yakho. Unamandla. Uma ekuwena uJesu awudingi ukwesaba uSathane nawomoya ababi. Empeleni awudingi kwesaba lutho. Masibuyele kuJesu simlandele, silalele izwi lakhe, simethembe. Imvu elahlekileyo. Indoda ethize yayinezimvu eziyikhulu. Nxa. Umalusi wazibiza izimvu zakhe. Zona zamlandela waziyisa ezintabeni. Umalusi waziholela edlelweni elinotshani obuhle obuthambile, elinamanzi amahle abandayo. Hayi, wayemuhle lo malusi, enesibindi futhi. Kwavuka isilwane sasendle safuna ukubamba elinye lamawundlu, kodwa umalusi wasibulala lesi silwane singakalimazi neyodwa yezimvu zakhe. Waqhubeka waziholela edlelweni elihle. Kwathi selishona ilanga umalusi wazibizela ndawonye izimvu zakhe. Nxa. Wazihola wazingenisa ngendlela enhle ebheke ekhaya ukuze zilale ziphephile. Kodwa kukhona imvana eyodwa engalalelanga lapho umalusi ezibiza. Yona yayivele yaqhubeka yaziyela lapho ithanda khona.
izidlela utshani obuhle. Yethuka kabi isithi yabheka ibona sekuhlwa. Kwayikhona ibona ukuthi ilahlekile. Zonke ezinye izimvu zase ziphumule, ziphephile ngalesi sikhathi. Umalusi waqala wazibala ukuze abone ukuthi ziphelele yini. 1, 2, 3, 4, 97, 98, 99. Hawu, kukhona engekho. Wasuka masinyane umalusi wayoyifuna elahlekileyo. Kwakumnyama, kumakhaza. Wayelokhu eyimemeza imvu yakhe. Ahambe, eme alalelisise. Lutho, ezwe kuzikhalela amaxoxo nje. Aphinde amemeze futhi. Wahamba, waze wafika esiqongweni sentaba. Wema walalela. Hawu, yini leyo? Ezibuza yena. Wayizwa ikhala imvu yakhe. Wahamba eya lapho kuvela ngakhona ukukhala kwayo. Wehla endaweni eyiwa. Wayithola imvana yakhe igaxeke esihlahleni esixhobeni samatshe. Wayiphakamisa. Wahamba esethokoza eselibhekise ekhaya, eyibeke ehlombe imvu yakhe. Wayoyibeka esibayeni. Bonke abantu banjengezimvu ezilahlekileyo. Yilowo nalowo uzihambela ngeyakhe indlela. Balahleke ngoba bahamba ebumnyameni bokwenza okubi. Baboshwe izono abazenzayo. uJesu nguyena ongumalusi omuhle. Nguyena oze ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ukuze awufeze lo msebenzi kwadingeka ukuba adele okwakhe ukuphila ngenxa yezimvu zakhe. Ukufa kwakhe kuphela okwakungazisusa izono zethu. uJesu wazikhethela yena ukuba asifele, afe endaweni okwakufanele kufe thina kuyona. Kodwa akagcinanga efile nje. uJesu wavuka, usengophila njalo manje, ngeke esaphinde afe. Yena ungumalusi omuhle osibizayo ukuba sizinikele kuyena. Kunjani? Wena awufuni yini ukusabela njengoba ekubiza nje? Mphendule manje uthi, Nkosi Jesu, ngizinikela kuwe. Nami ngizokwethemba. Ngasikhathi sithile inkosi uSawuli kanye namabutho onke aka-Israyeli babelwa nempi yamaFilisti, isizwe esasonakele. Lapha phakathi kwamaFilisti kwakukhona isiqhwaga esasiside kakhulu. Sasifaka isigqoko esisindayo sempi kanye nezivikelo ezisinda kakhulu. Saphuma ngokukhulu kwedelela lokhu samemeza abaIsrayeli sathi, "Hey nina mavaka, khethani oyedwa phakathi kwenu azokulwa nami. Uma engahlula, thina siyoba izinceku zenu. Kodwa uma mina ngimehlulile, niyoba izinceku zethu nina." Inkosi uSawuli kanye nawo wonke amasosha akhe besaba bengazi ukuthi bazokwenza njani. Babengamethembi uNkulunkulu. Kwathi kusenjalo kwafika umfanyana lapha empini ogama lakhe lalinguDavide ethunyiwe. Wasizwa lesi siqhwaga esingugoliya simemeza. Wabona futhi ukuthi ayesaba amasosha kaIsrayeli. Khona uDavide wathi, "Ungubani yena lo muntu ohlekisa ngamasosha kaNkulunkulu? Uma kungikuthi akakho lapha phakathi kwenu oyokulwa naye, ngizokuya-ke mina." Inkosi uSawuli yathi, "Hayi, ungumfana nje wena, awunakulwa nalomuntu." uDavide wamphendula wathi, "Yebo kunjalo, kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu, nguyena oza kungisiza." Nempela wahamba uDavide, ephethe induku nje kanye nelengiso. Nango uGoliya isidlakela sensizwa ende, enkulu, futhi endala kunoDavida, imlindele lo mfanyana. Wayephethe izikhali nomkhonto, phambi kwakhe kumi umuntu owayemphathele isihlangu sakhe. Kwangathi uma uGoliya ebona uDavida,
wamethuka wamthethisa ethi, ngiyinja yini mina ukuze uze kimi uphethe induku? Woza la ngizokubulala udliwe izilwane zasendle. uDavida wamemeza wathi, wena uza nenkemba, kodwa mina ngiza egameni likaJehova, uNkulunkulu wempi yakwa-Israyeli. Yena uza kungisiza. Khona namuhla nje ngiza kukubulala nginqume ikhanda lakho. Khona-ke bonke abantu bayokwazi ukuthi khona uNkulunkulu munye kuphela weqiniso. Phendula ulalele uqhubeka kwayo le ndaba ngale. Khona manjalo wagijimela phambili uDavida, walidedela ilengiso lakhe. Zwi kuphuma itshe. Laye lathi nqe esiphongweni sikaGoliya, wayolahleka phansi. Wagijima uDavida, ngokuphazima kweso wayesephezu kwaso isiqhwaga, wahosha inkemba yaso, wanquma ikhanda laso. Amasosha amaFilisti aneda abona ukwenzekile qede, amangala ashaywa uvalo, acela empunzini. Inkosi uSawulu kanye namasosha akhe bona bamemeza ngokukhulu ukuthokoza. Yamnandi le ndaba, kodwa okumnandi kakhulu kuyona ukuthi nawe uphakathi kuyona. Phela uNkulunkulu wamsindisa uDavida kulesi siqhwaga ngokuba wamethemba uNkulunkulu, wakholwa nguyena. uNkulunkulu ufuna ukukusindisa wena kokubi kakhulu kunesiqhwaga nje. Ufuna ukukusindisa izonweni nakuSathane. Uza kukusindisa uma umkholwa futhi umethemba. iBhayibheli lithi uJesu wafela izono zakho ukuze uNkulunkulu akusindise. Uma wena umcela, uza kukusindisa manje nje. Ake uzwe ukuthi uthini uNkulunkulu. Uthi, uma sizivuma izono zethu, uthembekile yena, ulungile, ukuba sithethelele izono, asihlambulule konke ukungalungi. Uphinde athi, okholwa yiyo, esho indodana yakhe uJesu, angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. uSathana kanawe uJona wake wezwa ngesimanga sento engavamile esavelela indoda eyazama ukubalekela uNkulunkulu. Awuqagele ukuthi sasivelelani lesi sigemegeme. Kwakungoba yenqaba ukulalela lapho uNkulunkulu eyithuma ukuyoshumayela.
Ngelinye ilanga uNkulunkulu wakhuluma kuJona wathi, "Hamba uye edolobheni elikhulu laseNineve. Ubatshele ukuthi ngiyakubona konke ukonakala kwabo." uJona wayengafuni ukuyobashumayeza labo bantu. Ngakho wabaleka. Ekubalekeni kwakhe waya esiteshini semikhumbi. Wakhokha imali yokukhwela emkhunjini. Wayesengena kuwona umkhumbi. Ngiyacabanga nje ukuthi uma usuqala ukuhamba lomkhumbikazi, wacabanga uJona ukuthi usephephile, uphunyukile kuNkulunkulu. Kwathi ngoba nakhu wayekhathele futhi esozela, wathola indawana phakathi emkhunjini, wabudonsa ubuthongo. Kambe uthini? Uthi uJona waphumelela nempela ukumbalekela uNkulunkulu? Awulaleleke sibone engabe waphumelela yini. Wahamba kahle kakhulu umkhumbi, uhlamba kamnandi ekuqaleni. Kwathi kusuka kwavuka omkhulu umoya wazamazamisa umkhumbi. Wakhula lo moya kwaba ngesikhulu isivunguvungu. Amagagasi aphakama kakhulu. Amanzi angena emkhunjini. Baqala ukwesaba manje abaqhubi bomkhumbi. Bathandaza koNkulunkulu babo. Kodwa phela oNkulunkulu babo babengena kuthulisa umoya. Baqala ukubuzana ukuthi ubani owayonile ukuze bahlupheke kanje. Babuzana futhi bathi, "Uphi lo wayamuntu?" Besho uJona. Bamthola ethe khose, ezishayela ubudala ubuthongo. Bamvusa bathi, "Vuka wena sihuqa buthongo, ukhuleke kuNkulunkulu wakho ukuze singafi." Bambuza bathi, "Kakade nje ungubani wena? Uphumaphi?" uJona wabatshela ukuthi ukhonza uNkulunkulu oyedwa ophilayo, nokuthi wayezama ukumbalekela. Waqhubeka wathi, "Lokhu okwenzekayo kungenxa yami. Ngithatheni ningiphonse emanzini ukuze ulwandle luthule." Bona abathandanga ukumphonsa ngoba babengathanda ukuba afe. Nokho kwakungekho lutho ababengabe besalwenza ngokuba amagagasi ayeya ngokuphakama ngokuba wawuya ngokukhula nomoya. Base bemthatha bamphonsa wayothi emanzini. Awu, wanqamuka nempela umoya, nolwandle lwathula lwathi du. Ngabe kuzokwenzekani-ke manje kuJona? Ukuphela kwesigaba sokuqala. Phendula irekhodi ulalele kwisigaba sesibili. Lesi yisigaba sesibili. Kwakufanele aminze uJona, kodwa kwenzeka isimanga. uNkulunkulu wathumela inhlanzi enkulu yayolindela eduze komkhumbi. Isivule umlomokazi wayo omkhulu. Wathi ewa uJona yayimgwinya njalo. Angisho ukuthi ukhona ongathanda ukuhlala esiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku bazo. NoJona naye wayengakuthandi. Awubheke nje, kwakumnyama phakathi, kanti futhi mhlawumbe kwakunuka kabi. Nokho wayazi kahle uJona ukuthi lokhu kwakungumphumela wobuwula bakhe. Waqala manje wathandaza kuNkulunkulu ophilayo wathi, "Ngiyakulibonga igama lakho, ngikwenze engikuthembisileyo. Ngiyazi ukuthi nguwena wedwa okwazi ukusindisa." Kwathi lapho uNkulunkulu ebona ukuthi uJona udabuke ngempela, wayala inhlanzi ukuba iye ogwini lolwandle. Yafike yamkhiphela emhlabathini owomileyo uJona. uJona wabe esemlalela-ke manje uNkulunkulu. Washesha waya eNineve, waqala ukushumayela. Ucabanga ukuthi benze njani abantu baseNineve sebezwa uJona ebatshela ngoNkulunkulu? Abantu abaningi, abadala nezingane, baqala ukukhuleka, basindiswa ezonweni zabo. Ukusindiswa kwabo kwaya ngokuba umuntu oyedwa wenza lokho uNkulunkulu amthuma ukuba akwenze. Nathi-ke kukhona uNkulunkulu athe masikwenze.
ufuna bonke abantu abakholwayo, bonke abangabantwana bakhe, ukuba babe ngabashumayeli. Batshele bonke abantu abangafinyelela kubo ngevangeli. Ivangeli liyizindaba ezinhle zokuthi uJesu Kristu uyasindisa ezonweni. Ezwini lakhe uNkulunkulu uyasiyala uthi, hambani, esho kuwena nakimi, niye ezweni lonke, nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo.